Khala inyembezi umsakazi woKhozi FM ngozakwabo asebenzisana naye kodwa-ke osebuke ngazi ukuthi uyambangisa kulezi iy'nsuku. Sawubona kuphi nakuphi la kufunye khona lombuso njengamanje. Okubingelelayo yena uMathinta Cebo Storms umqamela amehlo akhe abanye baqamela umathwasa. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicela ukuthi ngilungele upress subscribe button wenze sure ukuthi uyalike kuze njalo uma sifaka amavidiyo kube wena oqala othola notification. Umsakazi woKhozi FM unebhizinisi abuye abe nebhizinisi eceleni ukhala inyembezi ngozakwabo asebenzisana naye ebhilidini elilodwa kodwa kuhlukene ama-ofisi. Uthi wafika-ke abantu beyichathela abantu kodwa yena wayidayisela izinto ey'hlukahlukene. Njengamanje uzakwabo ubonakala ngazukuthi uyamlwisa noma-ke uphazamisa indlela yakhe. Ngana kwethu ngaphambi kokubukela le video sicela wenze sure ukuthi umbono wakho uzowushiya laphana kwi-comment section uma uqeda ukulalela ividiyo. Nayo ividiyo-ke yakhe umsakazo woKhozi FM ekhala ngomuntu-ke asebenza naye kodwa-ke futhi aphinde ambangise. Sanibonani umamkhulu. Guys, ngisacela ningithandaziseni ngoba ngiyabona ukuthi nje ngizoya ejele for into engingayazi. Nje angazi noma ngizothi ngizobulala umuntu noma ngizokwenzani. Guys, nginenkinga ngihlushwa umakhelwane la e-UKM la. Ngenkathi ngifika la last year ngithola i-office kule building. Lamantombazana kamakhelwane ayeyichathela abantu lapha ngaza nemishini ayachathana enzani enzani enzani. Mina ngafike ngayidayisela izinto ezehlukahlukene lana. Ngaqala nge ngaqala nge ngamaphinifa amaduku ngeza ngesaluni ngeza ngezinto zonke lezi eziherbal engiyidayisayo ezahlukahlukene. Ngithe ngibona kwamakhelwane sebedayisa the same thing engiyidayisayo. Akunayo ke inkinga yalokho mina yabo ukuthi badayisa izinto ey'fanayo nalezi engiyidayisayo. Inkinga ukuthi manje ba-advertise ngama-video ami bahlangabeza ama-customer ami emaliftini bethi ikhona kwaZimdola bayibize ngoZimdola bathatha ama-customer ami worst part khona izinto e, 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 abangayidayisi kulezi engiyidayisayo. Umuntu uma ethi uyafika ethi unenkinga yezinso ufuna into ethile bamnikeze into yabo engingayazi mina. Abuye umuntu esezothi wathenga into la nansi babuya futhi banqabe futhi ukumrefunda izinto lezo umuntu asuke eyinakhuzile eyithengile. Manje inkinga lento le guys kwaZimdola ngoba ubone nje ise UKM nawu u UKM phezulu nawu. Uma ungaboni lo UKM akusikhona UKM angazi ukuthi ena yindaba angazi like ngazama ukukhuluma naye lo sisi ekuqaleni ngasho ngathi ngizoze ngimreport nala kwe building wavele wagijima wangireport kuqala angazi mangithi ngiyafika ngizosho ukuthi nginenkinga lo sisi u-advertise ngama-video ami uthatha izinto usedayisa izinto engiyidayisayo kuningi nje kuningi ubabamba abantu bami besesemaliftini inkinga ekhona ukuthi umnyango wakhe ufika kuqala kunowami kodwa yena ukwa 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 left uma ungena uma ungena la e, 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 office lami kwa left yena mina ngikwa right kuwukuthi umnyango wakhe yena uphambili kunowami manje ama ama, ama customer abuye senenkinga esebadayisela izinto eziwrong okungesizona lezi ezidayiswa yimina la yabo jike lapho angawa refund ngiyacela ingakho ngithi ngicela ningithandaziseni angisiye nje umuntu ohlubuko umoya kalula kodwa mina intombazane ngiyayishaya mina intombazane ngiyayishaya intombazane and ngizoboshwa very very soon nizozwa kuthiwa ngiseyikhindini very very soon ngoba sengikhathele ukukhuluma. Ngiyacela ke abantu abeze UKM cela ufike uwubone lo UKM lo phezulu. Uma ungawuboni lo UKM akusikhona kwaZimdola lapho. Ngiyacela please.